Sanibona. Ngithe nje ngithatha isikhathi ngithi ukubheka emuva le maqhaweni kaMaskandi. Sesidlule kona khona nangasekho. Ngaqale ngabheka. Nami phela ngiyawazi uMaskandi, khona bangakholwa ukuthi ngiyawazi. Ngiyawazi nje noma nganginayo kodwa ngiyawazi futhi ngisuka kude nawo. Ngibheka uThwalofu wakhosi. Thwalofu noMankentshane. Bathi undakandaka nokufa kumjahile kodwa ayifi lento. Kunze imbongolo ayibeka kwabo kakhozi. Amantombazana kuzalile yaqhubula ukube zinkomo ngaba ngumasiziphile. Thwalofu noMankentshane. Kuze kuhashi hashe elimhlophe kwanqo. Bathi livele ngamadlebe entabeni manje avela ngekhanda uzwa ngathi uyashada vele. Soshile. Phuze ekhemisi kwamanye umfana. Wakamcondo uyacasula. Bathi ungaboyithinta inyoka isemgodini uma yaphuma yokulimaza. Ngiqashiwe umfo kaNdlovu. Ngasekho. Bathi unhlakanhlakane zophuthu baludla balijeqese. Ngoba lungenasishebo. Mfazi omnyama ney'ngane zakhe, hhayi akasekho sonke siyamazi. Bathi gqoma ntombi ngafa intombi inhlamba kanyoko. Mfoka ntaba zadela qopha qopha maqophana kuyinsada kuyinhlabathi. Dudla dudla sigoma senyanga umuntu wangishaya ngisemncane ngeke sangilokotha. Sekumuzi luthuli mfoka modlo. Athi mabhuluka amlingane oze gqoke unini uma mhlobo. Phepha mahhala inyama imali bathi yashefeza ikharet. Ngitshengise mfoka Gcwensa. Bathi abanye indidane. Khosi wethambo leqe zonke izinja. Aqede zimkhonkothe. Mzukulu kagogo ufele enkangeni sonke siyamazi akasekho. Ngize komunye futhi ongasekho umgqumeni. Wakhumala. Dumpondo zami lenjeni zabheda. Zinja zamkhonkotha kodwa zimlungu. Sekwaba mahlala khona kodwa ezinye sezendela wesimkhulu. Bathi kuphushe lokho akuyena umuntu lo isichuse. Thokozani Langa. Samanzi Thokozani Langa usomnandi uyasabeka njengekhekhe lemuzi. Bathi weta ama-visitor ngeshumi lopondo. Isikhalazo seyintombi eqoma kabi ngoba ziqoma ngamabili amadoda. U-Ali Mgube bathi intombi engayiphethe kahle iyophelela emgwaqeni njengethayi lemoto. Ngize kukhangelana. Khangelana siyamazi sonke. Bathi u-DSD dubula, sodubula. Ukhuzani mfana Mfokakhulu. Dlamlenze entombini, dlamlenze ensizweni. Zigize ngana iwanga yakhokhopha. Nyawo zekewu zagxoba zaflathela zinkumbuza amabhenanyana. Sebathenjini ikhwama. Phesheya koThukela. Igcokama elisha. Mfoka Manqele le phansi emdletsheni. Mampunya mpunywana unogwaja ophunyuka ezandleni zamaphisi. Umphosi wodobo wathiwa ukuthi alibuya nofisho namadolo bathi shovu enkani kwabanenkani. Ngize kujive. Jive zimningi. Sabo ngamanzi. Qhuze encane elifuna ophekayo. Wonke umuntu ophekayo uyalifuna noxabhisayo. Umthi kujele. Bathi ichalaha likashafuzi akasekho umjijeli. Christian Magubane abulasheshe ntombi zimqabulele ebumnyameni ngoba ekukhanyeni saba amasokazi ikhansela hlala bemzonda bathi ufanini umfamkhizi asiwazi asifike ubahuphe kuthiwa ihubhani-ke nathi asazi bathi inyama yomnumzane bayonile bayifaka amazambane isadleki umuntu yenziwa wathi mnandi ebhemile esuke esiduze kohlanya isithutha senkunzi majikele eshobini wathi usheshe washinga sekushebeleza thi gqoma somgqomazi ngize kwithiwa sithosa lekhansela wathi umfene bayihlinzi iyahleka bese ngigcina ngoshwili shwi bathi untamende kagologobuntu Yilabo kwamanje engibakhumbulile. Ngixolise kwabanye abangavelanga. Nakubalandeli babo abangavelanga bathi kusheshe kwafika laba kuqala. Ngokulandelayo ngizoniphathela laba abashaya isiginci, kube amagidangoma, kube nabafana abadumile. Bakhona abafana abadumile banjengo oThibela, banjengo omcombololo, omakhandakhanda, nobani, umkhovu uyakhala ngale kwentaba makhulayo. Okulandelayo ngizokuphathela bona-ke. Okwamanje kuthi shu.